Shaka Zulu ke siniphethele umculo omnandi, khona abasinayo and brilliant actors. Amathikithi nje awu-120 ungawathola e-Pick n Pay, web tickets, and then ke sizonibona nigcwele live theatre ngoba siyanidinga phela, ngeke siloku sidlalela iy'turo. Sanibonani badlali, ninjani? Yimi uZodwa Radebe odlala iphathi kaMkabayi kaJama. Bengicela ukuthi nizeni ePlayhouse eDurban nizobukela iShaka Zulu. Ngiyathemba ukuthi nizwele ngayo iShaka Zulu. Seyifikile ke manje eDurban. Ozani nizozibukelela yona ngamehlo. Nize ningaphuthelwa nizobukela uMkabayi kaJama uSoqili. It is time your lips carry you to the soft eternal night that bless your sight. Now do not let these plotters have their way. Rise. But for the moment, make allowance for us who are of the family. Zulu kaMalandela noJama Nkanyiso Bhengu sefikile ePlayhouse KwaZulu Natal. Ngidlala uDingane-ke kuShaka Zulu The Gaping Wound the musical. Kuyafiwa, ungaphuthelwa. Hambani niyothenga amathikithi kusemanje. Hayibo, uyasala 120 nje izokufaka la phakathi, uye kwi-web tickets online. Wathi noma uye Pick n Pay uyoyithengela nje igrosa laphana, uthathe ithikithi laShaka Zulu. Wozani ngobuningi bethu, sesifikile. Nikhohlwana ama-floods, uThixo uzosibusisa. Wozani ePlayhouse ke nizojabula nje, nibe mnandi nathi. Shaka Zulu sesifikile, thola ithikithi lakho njengamanje. Wos wos wos. Ndabezitha, ingabe leli gazi elingaka lichitha kuze kube yini? Is this blood? Ndabezitha, wena wamasela. Ndabezitha. Ngicela ukuthi bafowethu nina eniseyikhundleni futhi eziphezulu nize ngobuningi benu lana ePlayhouse Opera Theatre. Amathikithi ayatholakala e-Pick n Pay nase web tickets. Ngicela bafowethu ukuthi njengathi ningaphumelela nonke nizobungaza kanye nathi njengoba kuyi-Africa Month. Ngiyangicela bafowethu ukuthi nisondele nizobuka nansi indumezulu yomdlalo uShaka Zulu.